Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMagoPastor weyiningi open nokufanele inamba isenze ngoba uyimember ye-channel kusongo 9 yaku 5 kuphela from Monday to Friday kuphela. Saturday hamba kwisabatha, Sunday ungayisontweni. Siyakhonza, siyadumisa, asifunelani ngesabatha nangesonto. WhatsApp futhi ungangithumela ama-SMS. Asibheke la uzihle zimela uthi mkhulu kusho ukuthini ukupha izingane zihlezi kobhava emanzini ayiphophoma. Uzinhle ubuza-ke la ngey'ngane ezihleli emanzini abukeke impophoma kuyibhavu. Umbiza ngomkhulu ngaza kwethu refrain from calling me umkhulu. Angikuthanda. So number one, she dreamt of two, or I don't know how many children, but these were kids in the bath that looked like a waterfall. So here's what you can say. Number one, ngokwesintu uma ungenza uphupha ingane kungaba uphawu oluhle nje uma zihleli emanzini. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kudingeka uzihlambulule izitshalo zakho, okungaba iy'tshalo zamanono okuzodinga uyihlambulule mhlawumbe endaweni eyimpophoma. 2, omunye angibheka nje kwesinye isikhathi uma ngenza uphupha ingane ngaba uphawu oluhle uma zihleli kuphi emanzini okungabela isikhombisa ukuthi kungenzeka unezingane ezashona noma-ke ezaphuphuma. Ngakho-ke kuzodinga ukuthi uzigeze uzihlambulule lezo ngane. Okay, 3, kuyenzeka uma uphupha ukuthi izingane kube uphawu oluhle uma zihleli emanzini olungasho kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi iphumelele inhlambululo oyenzile uma ukuthi kade usanda kuyenza. Kungenzeka iphawu lingavele if when you've done inhlambululo yabantwana abashona abaphuphuma abahushula whatever, bese livele luphule kube after, then you should get cleansing was a success. Siyabonga.